Emakhosini. Please don't forget to like and subscribe. Ngimile namhlanje. Uyazi emfundisweni zami zikamoya zikhuluma nge-energy. Ngeke ukuyenza isinsebenzo i-energy yakho iflat. Bayazi laba bantwana bakamoya. Ngiyakusetha kucala ukuthi ulunge emoyeni. Ingaphakathi lakho liyadingakala ukuthi lilunge. Kwamele ucabange into ezi-positive, sorry. You need to think positive nangaphakathi enhlizweni yakho ungasashiyi anything ekuzwisa ubuhlungu. Namhlanje ungazibuza ukuthi i-energy engaka ngiyitholaphi. Ngibonile i-secret yabathakathi basebenzisa i-energy yethu, and now i-energy yami i-offender abantu abangenakuthula. Angeke nje ngicompromise. Ngeke ngicompromise ngento zikamoya. Uma kwamele likhulumeke iqiniso the way lingakhona, kwamele likhulumeke. Nicabanga ukuthi mina ingelosi ngithole ngiclean, ngaba clean. No, ngibuye ekungcoleni. Ngiyakwazi ukungqola, ingakho ngikwazi ukukumela. So abantu abangenako ukuthula ngeke ngimcompromisele umlanjwana. Umlanjwane uyazi kusho ukuthi it's a sign yokuthi awuzalekile kahle. And now kunabo baba, abobhuti, abafana abafuna uku-inherita amakhaya wabo mama wabo, which is weak as umuntu wesilisa. Uma ngizokuncenga ukuthi hayi la ukhulele khona ngoba ungafuna kabo baba, zama ukuthi uyothola amathonga wakabo baba, idlozi lakabo baba lizokutshela iqiniso ukuthi thina sinancane nawe. Wena nje ufuna ukulwisa abantwana babo bakulo malume, ubalwise uzubathakathe. Nenzani nomama wakho emsamo? Angeke ngicompromise ngithi uma umlanjwane ngempela ungakalihlanganisa idlozi wena kwamele ulihlanganise ngoba igazi labo. Yes, abamshadanga uma wakho ngoba uma wakho naye kwamele ageza amagceke kubo. Naye lo muntu wesilisa uma angazange agcike aclean amagceke wakabo mama, then wena uyigazi labo. Should kube nomthakathi othi sithakatha kwaKhumalo, kabo baba kaKhumalo, ngaleso sikhathi akakwazi abakuyenzelanga lutho, wazi ukuthi nawe igazi lakho liyabaleka lapha. Should ukuthi kunesithwalo kwaKhumalo, nawe imimoya izokulanda. Yingakho impande zombili kwamele zaziwe ukuthi kuyenzakalani. Kungani masenihlola kuchamuka kabo ngapha kabo mama nakabo baba? Angeke ngicompromisele amadoda weak makuba uinheritile wena ushisa impepho kabo mama. Weak. Ndoda angeke uhlule abafazi abafana nathi esiphuma emakhaya. Not ukuthi sinemali noma sinamandla, siphume singenalutho, kodwa iqiniso lizokulandela ngeqiniso ophila ngalo. Dani ukucindezela abantwana babo malume nize nibathakathe. Abomalume namhlanje abekho, nibabulele ninamlanjwana nabo mama benu. Ninaba bomama, fundani ukutshela abantwana iqiniso. Milanjane kunabomama abanemisebenzi abaphila kahle emakubo. Yes, ungayenza lo nto makuba uzaleke uyi-1 umama, but uma kukhona abafowenu wena as umuntu wesifazane ungalinga uzenza isigora ekhaya. Abantwana babafana yibona ekufanele kukhulumeke kuyenzeke ngabo. Awukwazi ukuyenza into ezomuntu wesifazane. Mina yabo ukuthi ngilapha abantu abangakanani, yabo ukuthi nginilapha nibangakanani, kodwa ngeke ungizwe ngibaphezulu kwamadoda. Ngisho nomntana omfana omncane omkhulu kunami. So ingakho ngilahlele kuphi estradeni ngoba akufanele ubuse umuntu wesifazane. Ngeke ngicompromise lapho. Umuntu wesilisa
uma ulawula ngale kubo stepfather nakubo mama wakho weak. Yisitha sabathakathi, yebo. Angeke ubulale umuntu uphile kamnandi, yisitha sabantu sabathakathi. Angeke futhi uphile kamnandi ungene emshadweni ngomuthi. Uzothi kunama side chick, no, ungene, remember sibuyele emuva la icale khona lo mshado. So nifuna ukuthi ningabuyeli la nicale khona sivele siyikhe phezulu. You are weak uma umuntu wesilisa. Even worse uma umuntu wesifazane uzalwe umama lapha ekhaya angashadanga, usenkingeni ntombazane. Yebo ukushada uzoshada kodwa ngeke uyithole ipeace emshadweni. Yebo uzosebenza kodwa ngeke uyazi ukuthi imali. Thina sizithakathe thina ngefoundation yethu nezinto esizenzile thina. So abantu bafuna ukuthi ngicompromise, ngeke ngokulapha uhlala nendoda ningashadile. Yeyiphi sisebenzela phezukwana. Emakhosini, please don't forget to like and subscribe. Ungadideki le energy yami makubuya kulemaza. Sibaningi singabelaphi bendabuko, sibaningi. Uzoya kubo la iqiniso uzolithola. Makube wenza ububi kubantwana kumndeni, ngizokutshela the way wenza ngakhona. So ningafuni ukuthi ngicompromise ngizenze soft kube ngathi le inyanga. Enye into engifuna ukuyikhuluma ne, uma please le i very important. Uma bayibizani, kunomfula kubuye kunomfula omncane nomfula omkhulu. Uma uhambiswa inyanga nemfuleni omncane ahlabe isilwane noma esithi inkukhu, akenzele anything that has to do negazi lapha emfuleni omncane, hayi ulapheka. Kula inkinga zakho-ke manje uyozithola khona. Ningavumi ukuthi nisetshenziselwe iy'lwane emfuleni, it's dangerous to you. Ningavumi ukuyenzelwa izinto. Kunomfula omkhulu nawo awuvumi lamagazi enigeza ngawo. Uma uyolashwa nanoma bathi ngabe bathini, kunabamanzi kunabedlozi, ledlozi elisile lalo muntu okulaphayo ngaleso sikhathi, yonke into iyenzelwa, ungayenza entabeni esigangeni makuthiwa uyogeza ngenkukhu, nibuye nizogeza emanzini, not ukuthi nenze ama-rituals ey'nkukhu emanzini. Namhlanje nibaningi ngiyazi, zibale nawe makubuye wayenzelwa i-ritual, wayenzela insebenzo kuphi emfuleni omncane ngey'nkukhu, amagazi nani. Part 2, yes.